sisebenza sifuna imali abakhanye iy'kala zonke ekhanye emakhumbeni omane umhlaba ukhanye enyakatho ukhanye empumalanga kukhanye entshonalanga. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo ngomafafuka njengedangabani isamba nesapho umnkosi angalala maqedo lala bafoza nokoje izikudla othima uvimba ngalawo thukusunga le umkhovu oyiphayo ngomadakeni oyishasa nketela ngiyabingelela le inethezeka TV siphinde sabuya ku Dr Mtatela uDr Jama sizokhuluma kakhulukazi indaba yokuphakama kwabantu uthola ukuthi umuntu uphakemeke manje sethola amazondo emndenini uthola amazondo endaweni uthola amazondo nakubantu mhlawumbe asondelene nabo nasebenzisana nabo ngenxa yokusebenza kwakhe nokuyikhandla kwakhe. Dr Mtatela avele sibingelele ngikwamukele kwiNethezeka TV. Siyabingelela kubabukeli beNethezeka TV ngibingelele kuwenhlanzi. uDr Mtatela lo wesolo sontshikazi uzinze ngokusebenza emlazi kwaB. Ya udumeke kakhulu ngokwenzela abantu iqiniso nanokuthi uyinyanga engagadwa. Ngidume ngento eningi nje ezinhle nokwenzela abantu iqiniso. Njengoba izulu lithwese manje ihlobo. Cha, izosheshe igezelane makhona umuntu okhuluma ngasisakhuluma obala aphumela obala nje njengensizwa meyinsizwa isheshe igezelane. Izulu ke malithwasa sengingena ihlobo abantu bayazi ukuthi yini eyenzeke ehlobo kwenziwane ehlobo. Yeah. Wangikhumbuza amakhehla angakithi ngisakhula le mtobato bankomo kayiqoshwa ayigezelana ethi hayi phumbhekele nomphumbhekele hayi sothi sizwa ayilibe selihlangene impela lihlanganisa impela kucaca ukuthi liyahlangana uzawuyazi futhi eseqhawulana nginangelinye ilanga ngathi hayi ukhona nawe ukhona usho lokuphi ukugezelana. Yabona makukhuluma ngelokugezelana isheshe iphothulwe angisho kokuphothulwa kwegobongo. Yeah. Yabona mangikhuluma ngezulu. Yeah. Ngizwa kuvuka uhlevana ngoba ngikhuluma ngento esegazini kimi. Yeah. Phela ukuthakatha into esegazini. Leli jazi alifakelwanga yini? Leli jazi ijazi lembi lokuthakatha. Yeah. Yeah. Iyashesha nje igezelane masithi izulu uzophakama ngo10 ngopast 10 ngiyalivala bobheka isikhathi ukuthi ile lemvelo lomile lokuthandwa yini. Yeah, iyashesha nje ngiyashesha nje ukuthi ayisheshe igezelane manje igezelane futhi ngempela njengoba uzwa kuthiwa kukhona izulu la 5 rand lana lona ku 5 rand la izulu fanele uphathe imali futhi mawufuna ukukhokha seliphakeme lapha kabaladla ihlahla lamudla umnikazi walo. Cha, fanele ikhiphe yakithi inkomo ngoba ngiyathakatha ukuthakatha ke kuyabiza kusafana kuqala kuyabiza ukuthakatha kwamanje. Ubona la enyatha enye insizwa umuntu mesuke kumtatela ufana nomuntu osuke eyeka ulwethe. Yebo. Osesantini ngathi mina mawusuka ufuna ukuthakatha fanele ukhokhe. Ukuthakatha ukukhanda umuntu ukuthakatha kuyabiza. Yeah. Mawuzojula futhi na ngoba angifaka amakhubana amabili amathathu izohamba ibuye endleleni lento mina ngishaya into ezohamba ingabuyi ibuye nempendulo. Yeah. Phambisa lelo zulu enjalo ke ngale kwezulu kuphela kuningi nje ukuthakatha nje ngiyathakatha kunesigubhu sami esilapha phambi kwesigodlo. Yeah. Isigubhu sami sokuthakatha mangishisa isasigubhu ebusuku sengilala ngithi vuka ndoda amadoda udla izitha zami ezimphambi kwendlela yami ezime emalini ngithi vuka ndoda ubulala abantu abangihubha abangijaha ngezibhamu abafuna uzongibulala ababulala bodwa ngabe phethwe umona izimfamona zonke ezimendleni yamazife manje. Ngiyabulala ke mina ngekwazi ukungilandela mawulandela mina usuku uyigubhela ithuna. Nginyanga enjalo ke. Yazi ngikuzwa kahle ngoba sizothida lo ngiyabe sikuthita ngamabomu lokho kakhulukazi okuthita ukuthakatha ngenxa yokuthi sithita abantu abaphakamayo uthola ukuthi bayanuka emakhaya kanti umuntu usukumile nje ngenxa yokuthi uhluphekela umsebenzi wakhe awenzayo nangoba ngabe ibusiness noma ngabe yini uma esukumile umuntu weza kuwena uthola ukuthi izinto mase ihamba kahle mase bayaqala bayamkhuluma ngenkathi beqala bemkhuluma abanye bayamgadla kubaleke ngani ekutheni ukuthi ebe nakho okumvikela phezulu kwalokho asuke sekulandile la kuwena njengo Dr Jama. Mawungathakathi ngezube nalutho emhlabeni fanele uzwe ngami inyanga eziningi ziyawa zishona phansi
azazi ishoniswa yini phansi fanele uma uyinyanga fanele uthakathe vele inyanga ethakathayo kunabantu abanamabhizinisi othothi bashona phansi useyikhandile into yakhe wakwenza konke kodwa akazi ukuthi jemephi abona uma uphakama uvuka imfamona yebo moya phambili uvuka imfamona fanele ke uyizivikele lekhasi nesigubhu sokuthakatha sinenhlanga zokucupha sicupha abathakathi ukuthi mina ngiright kunomuntu oright empilweni onenhlanhla yokuzalwa othothi inhlanhla yakhe isize iyavana zimfamona ngale ukuthi uthwele nomuntu okumbona inento enale ndoda ithwele le ndoda ikhona into ayithatha kanti akanalutho lokwangempela unenhlanhla yakhe nje yokuzalwa inhlanhla enjalo iyavikela siyivikele ukuthi siyigade ukuthi noma bekuthiwe eziphi lezi imfamona eziqhamukayo asishaye mina mawucuphwe yimi ngakucupha ngakuqeda ayazi ukuthi bazofa abantu emva kwalokho mina ngiyathakatha nje intandane nje siyayikhanda ingane ezalwa umuntu onomona nezalwa umthakathi izophenduka intandane ngoba labo bantu bazofa. Nguzwe kahle ake sibuye la nazo ke iphakamo la ekhaya abantu bake babuza ukuthi igubhu uyayikhanda yini wake wahlukanisa phambilini ukuthi wena osakhayo into kanjani ngicela ukuthi singene kuyiphakamo nokuthi abantu bafuna ukuphakama njengamanje banamabhizinisi sikhuluma ngezithwalo la angifuni ukukhuluma sengathi siyalisaba leligama lokuthwala sikhuluma ngezithwalo nje izithwalo zakho zime kanjani iy'thwalo zami ihlukene namabhanoyi nje ahlukene nje mawufuna ukusukuma njengebhanoyi manje uthi mina sengikhathele ukuhlupheka mina ngisuke ngidinga abantu abathi sengikhathele mina sengikuzame konke usukuzame konke ufunani athi mina ngifuna into ezongibeka phezulu manje sengikhathele ukuhlupheka bese mina ayakhuleka ngizokwenzela lungisa iphakethe athi ayikho inhlobo imali engingenayo ngizayifuna imali ngiyithole manje ngifuna ukuthwala manje bese kutshela ukuthi nginesigubhu ngeke uzube nayo inzalo bese ngikukhandela lesi sigubhu nginesigubhu esiyisipoki into evuswayo ivuswe uyosele ethuneni lomuntu bese ubuya uyihlambulula emfuleni bese sikutshela ukuthi lento idlana emva kwezinyanga eziwu4 bese siba nento esivusayo sikuvusela isipoki into azoyibona bathwalala nje ubusuku bese iyafika ukuthi sawubona sibanibani imini usibanibani konje ubuthe ufuna ngikwenzeleni ngikhandela leyo nto ethi mina ubuthe ufuna ngikwenzeleni bese ngiba namanzi amnyama ukuhamba namanzi amnyama into ezokuthatha nayo ikubeke la ufuna ukuya khona ukuthwala ngedlozi lakini bese siyithatha lento siyihlanganisa nezinsila zasekhaya bese ngikukhandela yona bese ima bese ivuka ibe isisekelo sakho bese ngikutshela ngithi kamfowenu uma kwenza umcimbi noma ekhakini uma kwenza umcimbi qala lapha kunemsamo wakhe ngikukhandele wona bese iyavuka lento bese ngikuphathela mina isithwalo samadlozi amadala sendulo okhokho bakho basendulo abangaziwa ngisho nawo okhokho bakho abantu abasemuva sihambe sesihlahleni esithile esiseduze komfula sifike senze lade siphathe amakhandlela abovu bese siyibeka into siyithwebula lento bese sishaya indwebo sibamemeze laba bantu ebusuku ngo12 siyenze lento siyimemeze bese siphatha ugologo ombili omhlophe nobovu bese uyenza into bese uyilanda bese ubuye ibeke ekhaya bese usho nje ngithathe ngazo nibeka la madoda mina ngifuna ningenzele ukuthi nami ngizonenzela ukuthi ukhandise efungo mawuyindoda uba nesifungo uthi sami sefungilesi into eyibhanoyi le ngizwa kahle ake sibuyele lesi esokuqala okuthinte ukuthi esenzalo uma usunabo vele abantwana abantwana mhlawumbe ongeke usabathola abalandelayo beqhubeke bephile laba abaphilayo uma ungenabo nje ethole nje kusukela manje uthola ukuthi anginamntwana nje ngizoqhubeka ngingabe nabantwana kwenzakalani ngabantwana abaphilayo uma usimukela lesithwala nabantwana abaphilayo bazohamba emhlabeni uyothi ungena nayo lento endlini ungena nje egcekeni ayi lezi ezikhona eyodwa ngekilale iyaqhoboza futhi iyaphuthuma ngoba ibhanoyi lento ngezikwazi phela iyona nje lengane ezongena lana
Iyathwebula lento ifika ithwebule yonke into ekhona ekuyiyakho. Umfazi uyasala yena. Awuzosala umfazi. Kodwa ngiyaphinda abe nezingane. Phela lento ngesikhathi idla la iqhoboza. Ungcwaba manje. Ngesikhathi ethuli ingane kuhayizwe endlini imali yangena abantu bayangena amabhizinisi ayaphakama imali ngena mase angithi ngesikhathi wena usathi uphathwa inhliziyo ebhlungu lento izokuthoba inxeba ngokuthi kufanele kungene imali ehlakaniphile. Manje umbuzo wami ke injabulo ikuphi ungeke ujabule nabantwana usho ukuthi uzukuzenzela wena ukuphila emhlabeni Emhlabeni indoda iphiliswa inqumo zayo. Oh yeah. Kukuyona ukuthi iyafuna ukudla nabantwana abanoma ifuna ukudla yodwa. Mina ngiphethe mawufuna ukudla wedwa ngizokunikeza into ezokwenza udle wedwa. Mawufuna ukudla nomndeni ngizokunikeza into efanele udle nomndeni. Sihlonisa kanjalo abantu abangahluki ukubuza ukuthi mina ngifuna into engenamngozi. Mina ngifuna into yokuphila ezongenza ngidle nabantu abami ngizokwenzela. Kodwa lungisa imali. Into yale ekhaya ke zonke iqala ku50 ziyanyuka ziyaphezulu. Ngiyagcina ku150. Mawufuna singaphezulu kwalokho okukuthwebulela inkinga lento inhlanzi. Uyabona ithuna lakini. Likama wakho noma likababa wakho noma likamfweni noma likadadewenu. Ngikwazi ukukuphendula ube yiwele nalowo muntu. Phatha inhlabathi ethuna nale yamuntu ugayiwe lapha. Ukhona ugcwele ibhakede. Nguhlanganise nenhlabathi ethona bese ngugcaba kuwe bese uqhuma ngawo ngigqume ngawo bese ngigcaba ngawo bese ngithi hambe uhlala eduze komfula ulala nje eduze komfula umfula omkhulu ohambayo bese noma ngikulalise esigodlweni ngikugoqe ngendwangu emhlophe esigodlweni ulale khona bese isigubhu sakho ngisibeke ngenhla iphupho ozovuka nalo ngalelo langa mayingasho ukuthi vuka manje uphothule lo msebenzi sesiqedile ukwenza uhambe uphothula ngembuzi ekhaya so sesiqedile ngikukhanda iwele nomuntu wakini abe uwe uzobe usutshelwa uye athi mina ngifuna ukuthi ongasifuni isipoko sangakumsa komunye umuzi ikhandela mina umuntu wakini mina ozovuka usebenze aphakamisa umcebo wakhe aphakamisa amabhizinisi akho yonke into yakhe izophakama ephezulu lento uyayitshela mawuthatha lento ekhulumayo esuke izokutshela enjengeziphoki nezithwalo lezi enzima iyakuvikela lento. Okay, ake ngibuze la abantu baxakekile bayakhala ngapha nangapha bakhala ngezithwalo ekuthena ukuthi ngalanda into ngiyahlupheka siyangihlupha lento angiyifuni lento noma ngithe ngifike ekhaya ngaxakwa izinkinga ezokuthi ngabe kuyenzeka kuwena yini ekuthena ukuthi abantu bebuye emkhulu iyasexaka lento nansi inkinga esengibhekene nayo lapha na ekhaya akuhlaleki kanje lento ingenza u1 no2 no3 akekho nini okhalayo kuwena ngoba uthina masikhuluma iqiniso abantu abasibhalelayo abanye bayakhala ngezinto abayihambela ezinyangeni thizeni. Abantu abafika bakhala ngalento uthi yabahlupha. Abantu abayilande ngaphandle. Oh yeah. Awukwazi ukuphuma la ezweni lakho uyolanda into ngaphandle olimi uyokhuluma ulimi ongalazi. Njengoba lento ibaxaki balala abanye baphendula izitabane. Ilala nawo. Ubona insizwe eningi seyikrima manje. Izoqala iveze ukuthi ukrime lento. Uyibhungu ukrime. Iyona ke lento ezokwenza ukuthi awukwazi ukusuka la uye kwelinye izwe uyolanda into oyolimo ongalwazi oyilandela ngaphakathi ke ezweni ngenzeka ukuthi shuthi lowo muntu uyilande kwelinye izwe wazoyinika wena angifuni ucacise lapho ngoba bakhona abayilanda khona la eSouth Africa ephinde baxake usuke ngalaleli lo muntu usuke ngezwe into kahle ekufanele yenzeke ukuthi nawe laleke la makuthiwa yeka into ethile ziyeke lento ungadakwa imali. Lento ungadakwa imali masuphethe lento. Akufanele udakwe imali, kufanele ulalele. Oh yeah. Lento ngizokutshela yona mina. Ukuthi izofuna ukuthi nokuthi. Lalela. Lalela. Ungenze okunye. Into eyifunakala ukuthi kufanele ulalele. Okay. Phambilini sake sakhuluma ekuthenini ukuthi kuyenzeka ekuthenini ukuthi awusayenza imicimbi kini
usuqale impilo entsha wena sophumile emsamo wakini ake singene kulokho ukuphakama noma kuleso siphakamiso ngoba uthe mawuyibala ngiyabona ukuthi uyibala ngendlela impela kodwa impela engathi zidle ngekuqina emthethweni nokuthi zilimaza kakhulu njengalesi kuqala silimaza inzalo nje ngifuna singelela ekutheni ukuthi kukhona la khona osekuwena oyithathela khona inqumo kukhona la khona ongasangeni khona ngisho imsame ekhaya ushisa impepho leso ke kusuke kuyisithwalo esuke kuyisipoki osikhandela umsamo waso nosunalo umsamo wakho hayo wasekhaya sunalo umsamo wakho wena okowakho ngoba unalesipoki sakhe hlezi kukhanya amakhandlela njalo endlini kukhanya amakhandlela abovu mhlawumbe amakhandlela awu21 mhlawumbe amakhandlela awu50 abovu ahlezi ekhanya kuleladi lapho angena omunye umuntu ungena wena kuphela yebo ayesabona umzane ke leso okay akusona eseyingane leso esomuntu osazi ukuthi mina ngifunani empilweni okusho ukuthi uma usenza leso naso fanele kube nento eyibusiness ekhona kulezi ithwalo zonke shuthi asike isithwalo ongathi uhlele ekhaya uyibambela u350 u370 lo banjwayo njengamanje masuthi wena hayi ngizohlanganisa imali ngoba ikihlangane kanje mase ngithi ngiyofuna isithwalo ayifuni umuntu ohleli nje orelaxile hayi ayimdingi umuntu ohleli ayidinga umuntu othi mina sengifuna ukuphakamisa umsebenzi ngifuna ukuthwala manje le mali engenayo isanginelisi bese ke ubone ukuthi ibudget yami ihamba phi kodwa nje into zale ekhaya zami ziqala ku50 siya phezulu ufuna umuntu nje usuke esazi ukuthi ufunani empilweni ozaziyo ukuthi yini azoyenza uma ungena egethini akamtatela nomfuna umtatela umkhulu ngiyeza ngizofuna ukuthi ibudget yakhe ayibe la noma inyuka iya phezulu bona umkhulu yini ozonginikeza yona ongangenzela yona ezokwazi singenze ngijabule nabantwana bami nomndeni wami sengikhathele okuhlupheka ma ibudget yakho ithi 10 15 sizokubeka into esokubekela yona eyihlanga lemali ukuthi uphakame nawo njengezinye izingane uphile kangconywana manje Dr. Mtatela masikhuluma iqiniso eziphakamisweni zonke lezi zokuphakama izithwalo ngoba zikhona kanje isiphi kahle kahle isithwalo esingenamngozi kunazo zonke lezi izithwalo osuyibekile ngoba egcineni yonke lento kuthiwa talent ayinomngozi kodwa ngibona abantu bayaxakeka emthethweni noma umbona umuntu eshintsha ekubeni uyena esengomunye umuntu uma esethathe isithwalo akasayona lo muntu esimjwayelo ikuphi la khona okwazi khona ukuphila impilo njengaba bonke abantu empilweni normali uma kuya ngokuthi uthathe isithwalo hlanza akekho umuntu ophila impilo normali umuntu maseyedwa uyacabanga uyajula athi kodwa nginayo imali kodwa ngithwele kanzima into ebalekile isuke idinga umuntu osuke sober emqondweni ungathwala umqondo wakho ungekho sober udakwe ukuhlupheka thwala inhliziyo ingqondo yakhe isoba nomzimba ube soba ngoba imiyalelo yalento lemigomo yalento osuku unikezwa yona isuka isimple ukunje umuntu udakwa imali udakwa imali kuyadakana ingakho abantu begcine isibaxaka lento mhlawumbe isibalala isipoki uma uhlula ukugcina umthetho waso sizokhwela yonke into esendlini ake ngibuye futhi la nansi le engiyifuna ngabe sikhona nesithwala senza ukuthi ungabi nonkosikazi lo noma umuntu osifazana engabi nandoda ejabulisa khona mayefuna ukuyijabulisa iqhubeke nempilo ukhona uMamlambo uMamlambo loyo ukhona uMamlambo uyavuswa sivusa emathuneni la sake sakhona uyavuswa nje into ekhandwayo leyo ngeke uphinde ube nomuntu osifazana uyena umuntu wakho yona into yakho le imako ukujabula nomuntu osifazane akwenzeki ukuthi uhambe uyoyijabulisa la ufuna ukujabulisa khona uye manje ukuyijabulisa uyiwota noma yini ukwenza njani ulala naye uyambona ulala naye into evuswa lekhale ayivuswa kuba asisi sole amabhoda ama-passport agcwale into ekhandwa la ngizwa kahle isithole engenaso kuphela sinye ilo siso ukuthi ulana namanye amadoda
lezi isona sodwa ke kungenayo Manje masikhona leso shothi nabesifazane fabelana nabesifazane. banana besifazana Oh. angazi ke kodwa bona bayazi abantu abanaso kodwa nje anginaso lesi sona phela ngingenaso kodwa uhlobo nje lwesithalo into ethinta imali mina ngidila lento ethinta imali yeah. Okay. Ake sibuyelana ke ekutheni ukuthi lezi ithwalo ihlukanisile kakhulukazi ekutheni ukuthi kukhona lese onikela ngabantwana kodwa ayi ifuna umuntu osedecide leyo angani noma bakhona nabafikayo beyithatha izithwale kanjalo ngoba ngiyibuza ukuthi ngizojabulana nobani mangajabuli nomndeni wami kube lesi sibili sipokwe kube sithwalo nje esiphakamayo nesithwalo kwazi ukuphila nomndeni wakho ngabe lezi ithwalo azibi yini inkinga ke emndenini ungasekho emhlabeni kakhulukazi lezi okwazi ukuphila nomndeni wakho ayikho into engabi inkinga yeah ekugcineni mase usungasekho fanele noshiya umgomo kuphela nemiyalelo ngoba nazo lesi esinikela onikela ngenzalo yakho khona nje insizwe eyafika nazo yangisendela imessage ngo12 yathi mkhulu ingane yami lekhe nikhale kade ngifika ngathi ngimkhulula ngathi mina hayi khululeka uzophakama ngalo ngane ungamtheli umakoti oh yeah yena ezophamisa umsebenzi ya mina ngikwenza noma yena oyifuna njobona ngingagadwa nje njobona nje athi about lekhe ufikile sebengene abantu abawu7 yeah lekhe nifikile 7 abantu usungenile kunje qwa abantu bathi sangisebenzi namhlanje yeah mina noma ufunana ngizokwenzela ngikuzwa kahle kuneyinsuku uthola ukuthi umuntu ufanele ebe la ekhaya uma kuya ngokuthi uzothatha lento ngicela utshela umbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi noma ngabe usukaphi wenze njani uma kuya ngokuthi uza la ekhaya ekusebenza mhlawumbe umkhulu ezinsuku ezintathu noma lezi ezimbili ezintathu mase enginika lo myalelo noma evuse lokho akuvusayo usuku ukufunile mase kwenzakalani la ekhaya kusetshenzwa kanjani ngiyacabanga ukuthi lokho eyithwala esikhuluma ngakho akuposwa akuyozona izinto eziposwayo kufanele kufike umuntu ngqo Magumbo mane worldwide ubona bonke abantu engashaya isilungu sami ubona bonke abantu inkalo zonke umuntu nje olashwa lekhaya ozothwala lekhaya ozothwala nje lekhaya sebabhukhela indawo yokulala sikunezindawo yokulala futhi ulale endaweni eright ineshawe eshisayo nombhedo omuhle lale mashidi namhlophe ubuye ekseni uzokwenza lonto mawunikeze lezo insukwana ubuye mhlawumbe kabili bese sithi ayibuye ngosuku lokugcina sesizokwenza lento ubhukheliwe indawo ozolala kuyona igqu zale ekhaya iningi zilala eBalmoral zilala eBayside oh yeah bonke umuntu osuka le ekhaya suka nje la nomfana noma usuke nemoto noma ungenamoto ngikhipha imoto hamba ifika nikeze indawo kulala sekubhukhwe sokuqedile ngizokala yeah okay kulungile mbukela lapha ekhaya uyizwela uDr Mtetela la ngoba echaza ukuthi wenze njani uma uze la ekhaya nokuthi ufone okubalekile ilokho Dr Mtetela sesigoqa nje inamba otholakala kuyona nokuthi la usebenzela khona usebenza kuphi na kuphi njengamanje sikhona la ekhaya ngqo esigodlweni la usebenzela khona eMlazi ngisebenzela khona la eMlazi inamba yami engitholakala kuyo 067 164 6507 067 164 6507 iyafoneleka le number ya WhatsApp ocingweni uphendulwa yimi ifoni maye isuka isejajini izobanjwa yinsizwa lezi ezisebenzela ekhaya nomama lekhaya bese nginikeza ifoni inyanga eningi kayiganiwe futhi ayinami nje sebenzela emqashweni mina ngisebenzela kwami yeah Dr Mtetela sibonga hla khona siyabonga kakhulu kuNethezeka TV namabukeli emakhaya siyabonga sithi nje abantu abaphile iqiniso elenza kimi nami futhi ngiyonenzela iqiniso akekho umuntu oyothi uhlushwa yisitha ngikhona akekho umuntu oyothula lentabeni ngikhona akekho umuntu ethi ngifuna ngesibhamu ngilale emahlathini ngihambe ngicasha ngikhona yonke lento siyayinqoba mangithi mina ngiyathakatha ngiyakwazi ukuphendula intandane ngiyiphendula ngesizathu
ukuthi yini abe intandane lomuntu. Nabantu ke bese becabangela ingane zabo, bazele abantu abazele kodwa bacabangela ingane bangashi abaye kumona ngoba umtatelo uyabulala. uDr Mtatela lo umbuke lapha ekhaya. Igama lami ngingumzothule ngokashembe. Igama lohlelo sithi uphila kanjani kanti le iNethezeka TV. Siyabonga kakhulu silandele inkundla zokuxhumana. Ngena ku TikTok, ngena ku Facebook, ngena lapha ku YouTube uthi Nethezeka TV. Ngosibhalela uthi @kwahlala unethezeke @gmail.com. Ngumfoka Skopdilaya khala masoka umgoqova lenkomo embondwana ayiphindi ibonane nangesilanga elilandelayo. Yipha.